Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombesti Masamampondo, Baba mkhulu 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 phakade, amen. Igumgedlela liyawathanda amaKristu ngoba phela yonke inkolo iqale khona. Bonke abaprofethi ababekhona nabasungula inkolo yabo ngaso phela isandla sikaNkulunkulu ebakhipha kubo ubuKristu babekade befundise khona kuyo phela ikreshi yethu sonke. UbuKristu lobu akuyona inkolo embi, inkolo enhle kakhulu ngoba iyakufundisa ngamazinga aphansi okukholwa, ngoba ukube phela inkolo ubuKristu yayingekho kwakuyoba kukhuni kakhulu ukuthi simthole uNkulunkulu njengoba ayesesilahlekele. Sesingene emikhubeni emibi yokusetshenziswa kakhulu kwemithi exutshwe nezitho zezilwane kanye nezabantu. Sesiphenduke amazimu uqobo lwabo. Naba abanye abalandeli begumgedlela elibathanda kakhulu liyamthanda lo baba lona uBiyela, ngoba uBiyela usivezela esinye sezibonelo sokuthi umlungu ubesesiqilaze kangakanani emqondweni yethu. Ukhumbuza igumgedlela nayo ngesikhathi lisakuyo lenkolo. Kodwa lahamba layibona igumgedlela liyithola esikoleni yonke le ndaba ngalesi sikhathi kufundwa ngoma-Voortrekkers nama-Bushmen nama-Hottentots. Nako ukufika koJan van Riebeeck, nako futhi ukufika kwawo amaNgisi namaPutukezi, kwaze kwafika le nkolo. Inkinga elalikuyona igumgedlela esikoleni lafike ukuthi uma kufundwa lesi sifundo somlando kuvezwe ukuthi abelungu babaphuca kanjani izinkomo abantu abamnyama kanye nawo umhlaba wabo. Nazo zonke izimpi ezabangwa yibo abelungu befica abantu behleli kamnandi ezweni labo bethokozile, besenga, bephuza ubisi, bedla uju lwezinyosi, begubha nemigubho kaNkulunkulu, benza imikhosi yokweshwama. Nawo ama-Bushmen nama-Hottentots ngokubhala kwencwadi ayephila kamnandi laphana ehlathini ezingela izinyamazane, lithi lingayiciba i-Bushman inyamazane ebese liyayikhulekela lithi, ngiyaxolisa kakhulu kuwesilwane sikaNkulunkulu, kodwa nama kukho engingakwenza ngoba ngifuna ukuyondla umndeni wami. Umoya wakho ngiyacela ukuthi uhambe ubuyele kuNkulunkulu, ngicela uNkulunkulu awumukele. Bese uhamba umoya wenyamazane ukhululekile futhi uthokozile, uye kuNkulunkulu. Njengoba wena uculela inkomo ukuthi ayilale ayivuke, akulona isiko lelo, umkhuba wamazimu. Isilwane lesi awusithusi uma uzosibulala. Njengoba kuwo umkhosi wephasika likaNkulunkulu ububona amaSulumane laphana ehlola ngalento ekuthiwa i-microscope amehlo phela embuzi ezoba umhlatshelo kaNkulunkulu, beyibheka ukuthi ngabe ayinayo yini i-trauma, ukuthi yethuke ngokweqile njengoba izobulala. Uma bethola ukuthi inalesi sifo sokuthi inesistress noma ine-trauma, ababe besayibulala. Kuningi okwenziwa ngabantu abamnyama bezitshela ukuthi usiko, njengako lokho ukuthi kungcwatshwe umnumzane womuzi engcwatshwe emini kababa. Kuthiwa phela ngoba umnumzane funeka kuze kubuye izinkomo zakhe zonke zizojika ekhaya zizombona ukuthi useyahamba. Akuyosona isintu leso, akuwona umthetho kaNkulunkulu, kodwa yinto eyasungulwa umuntu othile owayethwele enezigubhu zezinkomo kanye nalo lonke uhlelo lamaziko athile. Lokugqitshwa kwezilwanyana ezithile ezibulawe kabuhlungu zigqitshwa phakathi naso isibaya lesi. Lento uthi uma usuhambile emhlabeni isale ibhuqabhuqa zonke izinkomo lezi, iphuphise nomuzi uqede, zisale izingane zihlupheka kugijima utokolosho phezu kwendlu. Phela umuntu akancwatshwa emini, kufana nokuzalwa kwakhe, uzalwa ebusuku noma ey'ntathakusa noma ntambama. Nakhona futhi ukufa kwakhe ufa ngazo lezo khathi, nokungcwatshwa kwakhe futhi kufanele kube njalo. Njengoba usuke uthi uyokhuluma nabantu abadala emsamo, kuthiwa babuya uma ilanga selishonile. Wena njengoba ungcwatshwa emini ilanga libalele, uhlangabezwa ubani?
Ilapho-ke lesi sintu-ke esase sonakele khona. Njengoba abantu abakhona bethi silandela isintu, ulandela sona siphi isintu? Ngoba phela lesi sintu sabulawa emandulo ngaso isikhathi sokufika kwe-Christianity, sibulawa ngabelungu. Kuqedwa yonke into yokwakhiwa kwamaqhugwana ayengama-altare abo phela abantu lapho ababekwazi ukuxhumana khona noNkulunkulu, babulawa nezibaya. Nangu futhi omunye ubaba owumKristu elimthandayo igumgedlela ngoba unemibuzo ephusile ekwenza ukuthi uhambe nawe ukhuthale ubuyele ezincwadini uyobhekisisa kahle. Yamthanda kakhulu igumgedlela lo baba lona. Imibuzo yakhe ayinako ukudinwa phakathi. Kodwa lisamboni igumgedlela selimkhumbule lo baba. Ngoba uma uyikholwa kufanele ukuthi udinwe. Ngoba phela ubuKristu lobu busenze sonke iziwula, akekho noyedwa lingamenzanga isiwula. Kusho ukuthi sonke kahle kahle singama-victim ayo le nkolo. Kodwa ngoba abanye ngeke besasuka kuyo, sebengasiza ngokuthi bayilungise, befake imithetho kaNkulunkulu phakathi, basuse imithetho yezithixo zaseRoma, bethathe isifungo sobunaziri obuyinkolo kaNkulunkulu ebhalwe eBhayibhelini, bayeke ukudla izingulube nokugunda amafeyi nokukhonza ngesonto, bagcine nesabatha. Nabafazi babo bayeke ukuzipenda, befake nezinwele zamandila, bathandaze beguqile, hhayi ukuthandaza bemile phuhle endlini kaNkulunkulu, bese bephinde bengena nezicathulo ekade benyathela ngazo yonke inhlobo yamanyala lapha ngaphandle, bezozifaka ngaphakathi endlini kaNkulunkulu, bese bebabaza igama lendoda. Njengoba likela kuchaza igumgedlela ukuthi noma ungabiza lona liphi igama ngeke likufake ezulwini, kodwa into eyinkolo umthetho. Njengoba naye uJesu wayebhale kanjalo eBhayibhelini ukuthi uma ningithanda landelani imiyalo yami. Imiyalo yakhe phela iyo yonke leya eyayisahlangana nemithetho kaMose. Yena uJesu wayesefike esengeza ngaphezulu kuyo imithetho yabo bonke abaprofethi ababethunywe uNkulunkulu. Ngenxa yokuthi sona phela isizwe samaJuda, le mithetho sasesiyazi kakhulu, sesikwazi ngisho nokuyikhwabanisa. Ingakho-ke uJesu wafike wa-eda ngaphezulu eminye. Isibonelo nje, emithethweni kaNkulunkulu abayibhalile indaba yokuthi uma udla ama-drugs kuyisono, uma ubhema i-Stuyvesant kuyisono. Ngenxa yokuthi le mithetho phela yayibhalwe endulo, wayengakabi khona yonke le mikhuba yama-cocaine. Kodwa ukupendwa kwezinzipho namashiya kwakukhona ngoba phela kwakusungulwe uye uJezebeli, umntwana phela owayezalwa inkosi yakhona laphayana eSodoma. Nawo amathathu ayekhona futhi ngalesa sikhathi ngoba phela ayesuka khona laphana koSodoma nakoGomora. Ingako wabhala uNkulunkulu wathi kawafuni. Ngaleso sikhathi inja yayiyisilwane sasendle, yayingekho ekhaya, ingafuyiwe. Ngoba phela inja iyingxenye yezilwane ezifana nazo izimpisi. Uma usuke uyifuyile, isono sakho sisodwa nje ukuthi uyayihlukumeza ngoba uyidlisa isikhokho nawonke amanyundululu lawa. Ujika isilwane esasidalwa uNkulunkulu ukuthi sihlale ehlathini, usiphendula ingulube. Ngoba phela ingulube yadalelwa ukuthi idle amanyundululu ngoba iwumshanelo wasemhlabeni, ihambisana nenqe kanye nempisi, ukuba idle zonke izinto ezibolile emhlabeni, iziphendule zibe umanyolo. Ingcwaba izilwane esiswini sayo, iyicebo lethu. Futhi inja lena ikwazi ukubona yonke inhlobo yemimoya efikayo egcekeni, emihle nemibi. Uma kwenzeka uNkulunkulu ethumele ingelosi eyikhonkotha iyixoshe, ibona ububi bayo. Futhi inja lena umthakathi uyakwazi ukuyisebenzisa ayithume, noma ithathe yona inja yakho lena ayibhile ukuthi isebenzele yena egcekeni kwakho, igqibe onke lamabhodlela agcwele umuzi wakho. Inja yakho ibona-ke ububi benja uma uyifuyile uyikholwa, bese ifafaza nomoya wayo obufebe ebantwaneni bakho njengoba bezalele ekhaya. Yiyo inja ifika nalo moya futhi iyakhalaza naNkulunkulu ukuthi wena uyithumbile, bese uthola iziqalekiso. Liyaguqa igumgedlela, mzulu amafutha omkhulu, into mneso kaphade.